uJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela Baba umpostoli nomama umpostoli egameni likaJesu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba ngicela ukuthula ubufakazi ngegama elithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngaphezu kwekhaya lami kunesiphethu esiphuma emzini womuntu lapha egcekeni lakhe. Kade nje saba khona solokhu safika kule ndawo kodwa besingehli singafiki kumina. Kuthe ngo-April ngasibona siqhuma endleleni ePassage. Ngithe ngisibona ePassage ngisibona siqhuma la ngakwami sehla siphumela kwami. Eyi ngiyambonga uNkulunkulu Baba. Kuthe mase sisegcekeni sesimfimfa egcekeni kumina. Ngahamba ngafike ngama kusona eduze kwendlu yomjondolo. Ngafike ngama kusona ngathi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngathi uNkulunkulu uyazi ukuthi mina ngakhile kule ndawo. Ngeke aze avume ukuthi ikhaya lami liphazanyiswe isiphethu. Eyi ngiyambonga uNkulunkulu Baba. Ngiyambonga angiphezi. Ngithe ngivuka ngakusasa ngiyosibheka isiphethu. Ngathola ukuthi la kade simfimfa khona sekomile endleleni labe sigijima khona ePassage. Nakhona sesomile sekunendlela yokuthi abantu bakwazi ukuhamba ngoba abantu bese behamba egcekeni kumina bebalekela isiphethu. Indlela esiyigcwele udaka. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu osomisile isiphethu wawanqanda amanzi ngoba bengithandaza ngithi Nkosi indalo yakho, indalo yakho le Baba. Ngathandaza uNkulunkulu wawuzwa umkhuleko wami. Ngiyambonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen.